Ngiyambingelela bazalwane egameni leNkosi yethu uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele ubaba noma mamzibane nobaba abafundisi bonke. Abazalwane bonke nje egameni leNkosi yethu uJesu Kristu inkosi. Ushoke mina wangibane eMbuka ngisuka eBranchini yaseMbuka phansi kamama umfundisi uMbeje phansi kwentabeni enhlajomba yaMabele. uJesu Kristu inkosi. Ufakazi bami-ke bazalwane ngizobonga ngamandla okukhuleka. Ngikhulile bazalwane mhlawumbe ngakwazi ukuzonga la. Mangicabanga ukuthi uma kufuneke ngenze i-VN kababa ngiqale ngidraye endlini ngishonele ngiguqe ngisukume. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Ufakazi bami nje bokuthi amandla okukhuleka bazalwane nanokuthi-ke bazalwane kuyadinga sabazalwane la sikhona sazi ukuthi singobani. Singobani ngesihlukile sibe khona emabandleni sithi siyakholwa. Mina singithi ngiyakholwa kodwa ngabona ukuthi bengingaze ngiqale ngingakaze ngiqale. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane ufakazi babantwana nabantwana bazalwane abancane ugrade R no grade 1 la begibela khona baye primary bagibela khona. uNkulunkulu wangenzela umusa wathi angihambe ngiyobakhulela njalo kuseni. Ngifike ngikhuleke ekhaya ingane zami eziphumayo bese ngizokhulekela leyo group ba-14 ngikhumbula kahle bangange-8. Bakhulekele nje sebeyazi la ngikhona-ke sengibizwa ngokuthiwa uJesu Kristu inkosi. Ngisho abazali babo sekuthiwa kaJesu Kristu inkosi. Ngisho kube niyazi ukuthi niyamvuma njengoba nisho nje bayamvuma. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane kuthenga elinye ilanga ngingachitha isikhathi khona umntwana wamakhelwane engijwayele ukukhuleka naye begula bazalwane engasuthi weze beqhaqhazela indlela nakhala angasayi esikoleni ngicela kwapha 2 weeks kuzoba uJune. Mengasayile esikoleni ngimkhulekele ngokujwayelekile ngimbize asho ukuthi kade egula kanje ngiguqe naye phansi ngivulele umkhuleko. Mase sikhuleke ahamba afika asho ekhaya ukuthi kade engivulekela ukhulu balala ngalolo langa bazalwane balala sivulele uMay 18. Emveni kwalokho-ke ngokungakholwa kwabo ngoba uyashathi uyosindisa ukukholwa kwabo. Bavele baqhubeka ney'nto zabo ngabathula nje ngababona. Ngalesi sikhathi benza lokho ngangena endlini mina ngaguqa ngavula uRoma 10 verse 9 ngavulela uMay 18. Ngamvulela babiza inyanga ngakhulekela ukuthi ngezi nangempela yangeza. Bangazi bese bazovulela besebenza ukuthi nokuthi besithi abazi ukuthi mina ngivele ngaguqa ngakhuleka ngiyavele beside ungezi. Emveni kwalokho isebenze kanjalo baqhubeka bathi benze okunye ngathi ngiyanicela uma seniqede konke ningiboleke umntwana. Ngizobe mase ngiboleka yona lothi konke akade nikwenze ngicela kwenzi ngoba nizobe senibulala into esengimnike yona ngoba uzophila liyaphila njengamanje. Ngamthatha bazalwane banginike 2 days ngathi ngicela zolala nami. Sakhuleka bazalwane sesivuka sikhuleke kuze kube namhlanje umntwana waphila. Kuze kube namhlanje akaphindanga wanalutho useyafunda esikoleni waphindela esikoleni uyafunda uJesu Kristu.